phambi kwesiko baseRoma 9. Sibheke ibandla yebo. Romans chapter 1. yeah, number 1. Isibingelele. uPaul incebo kaKristu Jesu, umpostoli obiziweyo nowahlukaniselwe ivangeli likaNkulunkulu. Awuphinde futhi. uPaul incebo kaKristu Jesu, umpostoli obiziweyo nowahlukaniselwe ivangeli likaNkulunkulu. Awuthandazeni. Baba, izwi lakho uNkulunkulu wethu ongcwele nanti selifundiwe, seluyile phakathi kwebandla lonke. uNkulunkulu wethu onamandla wonke, ezindlebeni zethu uNkulunkulu wethu ongcwele, egameni likaJesu sihleli phansi sithe wathalala silibandla lakho, sinomzimba wena uyinhloko uNkulunkulu wethu ongcwele yebandla. Khuluma ke Nkosi uJesu okuthandayo, you have the final say uNkulunkulu ongcwele kukho konke, egameni likaJesu. Wena ubusa ngentonga yakho yobukhosi, Baba wethu onamandla onke. Siyabonga Baba wethu ongcwele, egameni likaJesu siyalemukela njengoba linjalo izwi lakho uNkulunkulu onamandla onke, egameni likaJesu. Intonga yakho nodondolo ziduduza inhliziyo yethu Baba ongcwele. Maselwile siyaduduzeka uNkulunkulu onamandla, kumaselwile uNkulunkulu ongcwele sigcwala injabulo nokuthula, ngoba wena ukuthula kwethu uNkulunkulu onamandla onke. Siyabonga ekuseni egameni likaJesu siphuma kule ndawo singafani Baba wethu onamandla onke. Nanjoba singenile siyabonga Baba wethu ongcwele, alihlangane nokholwa kwenhlizweni zethu izwi lakho Baba maqedane lenza umsebenzi opheleleyo egameni likaJesu. Nayo inhliziyo yethu siyayinikela Baba wethu ongcwele egameni likaJesu. Khuluma mlomo ungathethi manga, yalusole ngezwi lakho Baba ongcwele, uyilungise inhliziyo yethu yakhe Baba wethu ongcwele, ngegama likaJesu Kristu Jesu azabunjwe phakathi kwempilo zethu. Siyabonga ekuseni uNkulunkulu omangcwele, liwukuphila lingamandla uNkulunkulu wethu ongcwele, liyasiqhuba endleleni uNkulunkulu wethu ongcwele egameni likaJesu. Khuluma ngalo ekuseni, samukela ngokubonga uNkulunkulu wethu ongcwele egameni likaJesu. We thank you Father in Jesus mighty name, amen. Hallelujah. Yikho mthe ake silunguze lapha ebandleni. Uma usuka kule ndawo yakwaseGalatia, ukhona indawo exoxwayo la ngebandla ukuthi ziyakulungisa inkinga, zikulungisela ukuthi azabunje uKristu kuwe ngokuhlukaniselwa ivangeli. Kuyezwala. Uma uhlukaniselwe leli vangeli, kunezinto ezibayeka bonke abantu zenze kuwe, ngoba awusafani nabo. Sohlukaniselwe ivangeli. Uma ethi uPeter, ukhuluma enye indaba uPeter la, chapter 4 angicela ukwehla la. Uthi hey, ningathi ngoba nizwe kuthiwa umuntu uhlukaniselwe ivangeli ibese nigaxa indabeni zabantu. Yebo. Uzoyigaxa kuzo uJehova kubukela. Nkosi yami. Yeah. Uyozonga uyothwasa. Kanti ulwa lapho kungafanele ulwe khona. Ukuhlukaniselwa ivangeli imfundisi likaKristu, kunezinto abantu ofaka bakusole ngazo ungasenzanga. Yebo. Wakusole nje. Ufanele ukuthi lo ufanele ukuthi ngibonile ungasibuzi ufanele ukuthi ngifuna ngenxa ukuthi ileli ivangeli elihlukanisela uPaul lahlukanisela abe umuntu kaKristu. uKristu wabizwa ngayo yonke into, akunjalo? Kunjalo. Angithi wabizwa ngazo izilwane. Asikho isilwane angabizwanga ngaso.
bambiza ukuthi uphingiwe, basho konke abakuthandayo ngaye, Yebo. Yebo. bathi ukhipha amadimoni ngenkosi yamadimoni. Hawu, ngoba wenze njani? Cha, ngehlukanisela ivangeli. Yabona ivangeli imali ukuhlukanisela. Kunezinto odlula kuzo zisale iqhephuka phakathi. Bese bethi umthakathi. Hey, Jesu. Hayi. Bakhona abazalwane. Bakubize ngani? Kanti wehlukaniselwe ini? Liyahlukaniswa bantu. Ngiyangizwa. Lenze njani? Yonke lento ekhona emhlabeni amavangeli angahlukanisana. Ungazi usole wena uthi abantu yini manje bakhonze namakhandlela. Funeka amafutha amaningi. Uhluka kufakwa amathambo. Ufakwa uyabona nje itatimende izamanzi namafutha. Zaziwa yini ngimangalelwa ngazo? Yebo. Bayawumangalela. Mabona usilimazela abantu. Yeah. Uthi manje asiyeke amanzi sikhona thina manje. Yeah. Bawumangale court. Bamangala. Angithi siphethe ivangeli. Yebo kodwa lehlukaniswa. Ngeke ugijime namafutha uhlukaniselwe. Sifele evangelini. Hayi ukuthi sifele ezintweni zabantu. Bakhona abazalwane. Uma selehlukanisiwe awugadwa. Akho umuntu ohambelandelana nawe. Konke okusho ivangeli uyakwenza. Ngaphandle nje ukuthi uzujejisiswa ngakho uyakwenza uqonda ukuthi ufunani kuko. Bakhona abazalwane. Awufunda verse 5 walapha. Ufuna silibuke leli vangeli ehlukaniseni. Esamukela ngaye umusa nobupostoli. Senze njani bazalwane? Nani? Ufuna ukuveza ukuthi uzondelwane. Wathola into engathola. Lento yiyo itholwe laba abantu abahambe noJesu. Kodwa ngenxa ukuthi ifike kuyisiphindiwe. Sekutholakala manje soyintembi kubantu bakini. Ngoba nje makhuluma ngoJesu ukhuluma ngento ecasula abantu. Liphinde leli verse sathola ini masihlukanisela. Esamukela ngaye umusa nobupostoli. Kube ukulalela kokukholwa ezizweni zonke ngenxa yegama lakhe. Uyasala ngaphandle wena la. Ezizweni zonke. Ezizweni zonke. Kwenzekeke lapha ekhaya kini kwaDlamini wedwa kholwayo. Awukhosiyani. Isidlamini sonke sikhona. Awubisitha bathi ungonisa imkhokha la ekhaya. Ngoba wenza into engenziwa yibo bonke laba abantu. Kanti wamngeniswe umusa ngaleli vangeli nobupostoli. Uma ke sikhuluma ngopostoli sikhuluma ngento eyenzeka la ungathanda kwenzeka khona. Umpostoli ke la emakhaleni ufana nengonyama uyanukelwa. Nayi izwi lelulizwa la. Uthi lidliwa kanjani umuntu aphumelele. Bakhona abazalwane. Bese bekubiza ngezici ezithile. Akusona into okufanele ikukhathaze le. Ngoba lento uyamukele ngomusa. Bakhona abazalwane. Uyamukele ngani? Besibazana singaze sisale ezulwini ngento engekho. Ngiyanicela. Baba, ngiyanicela. Lapha emzalwaneni kumnandi. Uyabona uhlala unikezwe izinto ongiyizo. Uyizole. Le bakubiza ngalokho awusikho. Bakubiza ngalokho awusikho. Uyayibona? Bakubiza ngalokho uzugcina ulimali. Ulinyazwe into ongafanele uyiphendule. Kufanele bakunike wonke amagama lawo emhlabeni amabi.
ungalaleli neli kukhona into okufanele ilunge kumzalwane yangizwa ngoba lapha emzalwaneni uzunikezwe negama lobupostoli unikezwe into engaphezulu kwento eziningi. Number 2 la impostolini asimtholanga umuntu owabulawa ifivethile bapostoli nje abaze babhule bona leso sibhedlela kuthiwa nangu Phithu uyagula nomade sizobona umade ha akekho wavuka wathimula laba abantu babulawa ngezandla ngenxa yemva bafuza uYesu Jesu ukugula nokuwa phansi nokwenza konke unikezwe thina. uJesu wathi ngenxa yalabantu ukhona ezinye izinto esintekenteke kuzo akungathi masigula sesithi uyile. Uyabona uJesu uthatha izinto ayithatha lapha kuJobe uJobe wayengakazenze lutho kodwa bamsukele kade bondla bathi wena kadulele nomfazi womuntu kusho abantu kusho yini ungayikhathazi makusho abantu abakhulumi nawe bakhuluma ngoJesu. Inkinga uJesu ophila kubani mina inkinga uJesu angiphinde ngizokhuluma kahle olala engavuki kodwa ngiqonde ukuvusa nje ngoba ngiyakuthanda. Ngwenze njani okufuze mina ngeke ngithuke ngabefundisi bangithukela amanzi ayonke inhlamba ngihleke ngize nginqi nabazwayo bathandayo uze ngempela nje ukhulume ngamazi namafutha ucabanga ukuthi yini ngihlushwe yini ngoba ngazi injula yalena ngiyangizwa ngiyambona nje sibuko lo kade semsakazweni uqala umuntu umsakazo ngiyayizwa lena waxoshelwa ukuthi ufake umavundla ashumayele ngezinto wamangalelwa yiSouth Africa yonke ngiyangizwa bathamba nevangeli elibi nomavundla vangeli elibi ligxekisa ngithi mina ivangeli noSouth kuhlangana ngani isivangeli no ivangeli noVinika kuhlangana ngani ivangeli ne-engine namafutha kuhlangana ngaphi ngithi mina kuvumeni ukuthi ma uhlanganisa lezi zinto isukuzama ukuchibiyela lento yakhe eshodayo kaJesu aqhibiyelwa baba uma nje mnikeza umuntu ivangeli namanzana uzama indlela ukuthi agcwalise la ngoba khona ukushoda kuye ngona kulekelele ngosawo siyami wathamshwa akulekelele ngani manje leyo nto ingaphathi kabi yebo ikhulume nje kahle ngoba ivangeli liyahlukaniselwa haleluya haleluya bayezwa abazalwane awufundi esamukela ngaye umusa nobupostoli kube ngokulalela kokukholwa ezizweni zonke ngenxa yegama lakhe oh elibuso nami esinjani nani phakathi la yebo lesizwe ibalawo awukhishwanga phansi ukuphi inkinga oyihlangana nalelazwe nalela nawe uzotholakala ukuphi haleluya funda elibuso nani elingababisiweyo bakaJesu Kristu awu kuba bonke abathandiweyo bakaNkulunkulu abaseRoma ababiziweyo
abangcwele Yeah. mabekele umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu Baba wethu Yeah. nasenkosini uJesu Kristu. Yebo. Uqala ke ngibonga uNkulunkulu wami ngoJesu Kristu ngani nonke. Ngoba ukukholwa kwenu kunconywa ezweni lonke. Okay. Lalelani bazalwane. Ungakhathazeki uma bekukhuluma kabi. Kanti usemseni kaKristu. Ukukholwa kwakho kunconywa kwelesithathu. Hallelujah. Uyayizwa le ndaba? Ezweni Okay. noma ungezwa abantu bangakufuna eDavidton, umhlaba mningi abo okufunayo. Hallelujah. Kunjalo. Hallelujah. Niyangizwa makona? Ungakhathazwa umakhelwane lokukhupheza umlotha, ekukhuphezela kuwe. Vele umlotha kwayena. Hayibo. Hallelujah. La evangelini ungconywa izwe lonke. Yes. Yobona ngiyathanda usungconywa ngelesithathiso. Hey. Lithi khona umzalwane eDavidton bamtshele ngomlotha. Kuyazwakala? Hallelujah. eDavidton Yebo. bamtshele ngani? Umlotha. Bamshiya mhlophe hu. Hey. Uphume nje azi kahle ukuthi uvula shayisha sumtshile umlotha. Yebo. Yebo. Phela uyaziwa. Ufunda nkade kunento izona. Yeah. eDavid eDavidton. kongokuthi kunabantu. Kunabantu bakule ndawo. Yazwa. Yes. Labantu bento bafuna la kunabantu khona. Yes. Bezela ngoba kunani? Kunabantu. Nezulu likuncoma ngoba la eDavidton kunani? Kunomuntu. Oh my God. Hallelujah. Bakhona abazalwane. Yes. Samnelisa umusa. Yebo. Sanconywa yizwe Lonke. kuthi khona abanevangeli Abathile banevangeli. phakathi eDavid eDavidton. ubalo wena ke manje ngekushiyeke ekuthukekeni nabathuka bazothuka nawe musu uphazamiseke sengathi wewe eduze nawe. Yabona nje ma ubiza igama lakho Yep. asike isidingo sokushalaza la ngoma bebizana babiza bonke laba bantu abala. Okay. Okay. Bakhona bazalwane. Limnandi ivangeli. Amen. Limnandi nenhlamba yokuthuka kwakho. Nilalele. Ivangeli libe nesibindi. Yep. Uphikelele. Yep. Ube mnandi uthukiwe. Yep. Ube mnandi ulambile. Yep. Ube mnandi ungenamali. Yep. Usale nevangeli. Yalibe lodwa nje. Bakuthukele lona. Uthi Nkosi ngiyabonga. Uthi ngathukela wena. Funda uJohn. uJohn uMbhapatisi. Chapter 8. 34 verse. Hallelujah. Chapter 8 verse 34. Bese uyadlula ufundo u44 khona la. Ala ngo38. Kodwa Qale 34. yebo. Jesu wabaphendula wathi ngiqinisile ngithi kini yilowo nalowo wenza isono uyisigqila sesono. Okay. Yeah. Isigqila kambe asihlali phakathi endlini. Yini bazalwane? Asihlali kuphi? Phakathi endlini. Umuntu lo okusebenzelayo maye eshona ufuna bakuwo namhlanje mawukwazi. Lathula ngathi akekho ade lapha. Awafuna bakubo. Ubacinga abantu benze njani? Kodwa wathi ungenandaba. Ngoba uyakwashela uyakorobha wenza konke. Sefile manje. Awufanele alalela ikhaya ifile. Bakhona abazalwane funda.
Isigqila kamba sihlali phakade endlini. Kepha indodana ihlala phakade. Kepha yini ihlala kuphi endlini. Noma ungathukwa kanjani usukini la kwaJesu kuphi. Awukwazi ukuthi ungabizwa ngayo yonke into uphuma ufane nomfokazana. Likhona ikhaya othukelwa kulo. Thukwa kahle kini. Awumadoda. Kodwa yini? Hallelujah. Hallelujah. Funda. Hallelujah. Isigqila kamba sihlali phakade endlini. Kepha indodana ihlala phakade. Yeah. Ngakho ke uma indodana inikhulula niyakuba ngabakhululekileyo impela. Uma sikhululwa yini siyoba ngabanjani. Usumtshela umuntu ongakhululekanga akutshela izinto zakho othandwa uye. Utshelwa isigqila lapho wena ukhululekile. Unomtshela siphakathi la. Unabanye abakuthuka ngoba babona ukuthi ukhululekile. Thank you, Jesus. Bayizwa le ndaba abangwena. Uma umuntu engakhululekanga ngawe uzama ngawo wonke indlela ukuthi akupende ngento engekho. Unjalo. Yeso mkhulu. Lalela ake ngikubonisele into obathi awuyiboni. Uyabona laba holi babenu bepolitiki. Yep. Uyabona ukuthi babulalana kanjani? Babanga lento. Uma umunye mbona ukuthi ngathi unezwi lokukhululeka. Ngahla ngedlule. Bahlangana ngaye ngale. Bathengela abantu ukuthiwa zintaba ngazi bazi intaba abababona yini. Susani lo. Ususelwa lo muntu oba uza nento ezosiza umphakathi ukhululekile. Unjani? Yena mayikhulumisa lapha liyezwakala. Liyefana lele nto. Indodana ngeke ikhulume into efanayo nesigqila. Bakhona bazalwane. Ngeke ifane nabanjani? Asiyilungisele ndaba. Awubambe ngesandla siyabuya lapha. Ubuyele kwabaseRoma 9. Uqale ku1. Nisekhona. Ngithe silumuzi ibandla nje. Silibheke nje nobuhle balo. Yeah. Romans 9. Ala ku1. Ukungakholwa kwabakwaIsrayeli kuyadabukisa. Awuphinde ungenze njani? Ukungakholwa Ukabani? kwabakwaIsrayeli Unjani? uyadabukisa. Lalelani bangcwele ngifuna izwe. Uze kusisho uIsrayeli kufakwe wena. Ungenxa ukuthi uIsrayeli uhlule ukuphola. Uhlule yini? Bakhona bangcwele. uJehova kananxa ukuthi uma wena ungasathanda ukukholwa uhlala kulesitulo akususe afaka umuntu azohlala la lapha kade uhleli. Hallelujah. Ungakaqhubeki funda khona lapho chapter 11. Angithi siyalunguza sijahile noma nje ubhotshisa ngazi ke. Funda khona lapho kwaseRoma 11. Ngifuna uzole indaba ongakholwa kaIsrayeli. Ngokungakholwa kukaIsrayeli insindiso yafika kwabezizwe. Yeah. Asona sonke ngokwenza njani? Ngokungakholwa Ukabani? kukaIsrayeli Insindiso yasenze njani? siyafika kwabezizwe. Eyazolanda nento engezanga. Uyezwakala? Wayithola usukhona. Nikhona esontweni. Wayithola usunjani? Yikho wena ungancengelwa nje ukhona. Yebo phela phela.
Wathola kugijinywa. Phuthuma nango nimnikele funda. Hallelujah. Ngakho ngithi bakhubeka ubaba wena nakanye. Kepha ngesiphambeko sabo insindisi ifikile kwabezizwe Yes. ukubavusela umhamba. Hallelujah. Kepha isiphambeko sabo singcebo yezwe nokuncipha kwabo kuyingcebo yabezizwe. Pho kakhulu kangakanani ukuphelela kwabo. Ngikhuluma kini nabezizwe. Njengoba mina ngingumpostoli wabezizwe. Ngidumisa ukukhonza kwami. Ukuba mhlawumbe ngabavusela umhawa benyama yami. Ngisindisa abanye kubo. Ngoba ukulahlwa kwabo kungubuyiswa kwezwe. Ukwamukelwa kwabo kungaba yini uma kungesikho ukuphila kwabafileyo na? Umulibo lungcwele nenhlamba njalo. Yebo. Impande ingcwele namagatsha njalo. Yebo. Kepha uma kwaphulwa amanye amagatsha, wena ke ongumnqumo wasendle wafakelwa phakathi kwawo. Hayi. Wahlanganyela nawo impande amafutha yonqumo. Waphulwa ini bazalwane? Amanye amagatsha Wasekuthatha wena wenze njani? afakelwe. Hayi madoda. Bayezwa kodwa bazalwane. Suhlanganyela noIsrayeli. Impande yamafutha. Amafutha yonqumo. Yiko ngithi mina angikwazi ukuyofuna amafutha kahle kusemafutheni. Bayezwa bazalwane. Mina ngihlanganisiwe nale mpande yamafutha ebizwa ngoJesu. Hallelujah. Bakhona bazalwane. Ngizowenzana sekanini. Ekanini. Jesus, God. Bakhona bazalwane. Awanasabelo kimi lamafutha. Yeah. Noma bangawancoma. Noma bekutshela ukuthi mawuwagcobile ibona nje indoda egijimisana nawo la igula. Yeah. Uya kuthinta mamlovo. Uvuka ugijima ngenyawo. Amafutha. Akaze kuphi lapha koKatlawonga kodwa yilo ngiyibona kancane nje. Indoda yamafutha. Bagijima abantu bayifuna la. Ikunikeza ibhodlelana ngaka 20,000. Uyayibona la. Manje ke uma wena mzalwane wanqunywa abanye. Wathathwa wena wafakwa phansi. Yini okwenza ungakholwa uphelele? Bakhona abazalwane. Akukho kuwo kushiwe ngaphandle. Yonke into yokukholwa iphelelisiwe empilweni kabani. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Nilalele sonke. Yonke impilo yokukholwa ibalelwe kuwe. Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Sanibona so. Bethela lapha. Hallelujah. Kepha kwaphulwa amanye amagatsha wena ngumnqumo wasendle Yeah. wafakelwa phakathi kwawo. Yes. Wahlanganyela Yes. nawo impande yamafutha yonqumo. Yes. Ungasigabisi phezu kwamagatsha. Ungezinjani? Kepha uma usigabisa akusuwe othwele impande, kepha impande ethwele wena. Wena kulula kanjani ukuwa kwakho? Awusongo ishayifuba yini ukuzimala? Uyifuzimala ngakuphi? Uthwele ngamafutha. Angidlulela ngoba le ndawani kusabantu abantu ube uthi uma ufika khona bese uba nesiphiwane esithile. Kule mali. Okay. Benesiphiwane esithile. Okay. Bese uthi bonke abantu bakulandela ngalesiphiwana sakho. Bese uyavela. Uzoba nenkinga.
ngoba kuwena othwele impande. Impande ethwele ivelithi. Usale kanje. Yebo. Obala. Sifanele manje sekwenze njani pha? Impande ikhothiwe. Yezwakala. Imenze njani? Velithi ikhothiwe. Awu Nkosi yami. Phakeme manje. Yeah. Uphakamela impande ethwele wena. Unamba bani? Inamba ezinto. Ngoba impande ithwele wena yakwenza umuntu. Ngendlela ekwenzeka umuntu uyikho konke kubantu nesithuzi ubukeka kahle sabanye bazathi inkosi phela. Kanti uthwele impande. Yebo. Mina nje bathi Nkosi yami. Kanti lempande. Ukhona isikhathi lapho abanye bakucele nje bathi awunikeza u20,000. Nkosi yami. Bakuzonda. Impande. Ngibona yeah. Yazanizwa. Sikuzwa kahle. Ababoni wena babona lento uthwele. Ungazulwe nabantu. Uthanda abantu bamzondani bangibona ngihlupheka. Awuhlupheki phambi kwenkosi. Ingeke ikuthwalise uthwalwe yiyo uqobo lwayo. Ibese uthi uyahlupheka. Uvela ube nesithunzi kuNkulunkulu. Awubuka yabona uyikobo. Umusondela besho yonke into bese uyakwatha. Bayeke bakuthulele lento yiyo. Awumadoda. Yeah baba. Hallelujah. Nikona. Bakuthulele lento njani? Awuyisenzanga wenziwe yiyo. Niyangizwa bakhona. Awuzenzi ukuba kule mpande. Uyafika nje ukuthwala ikuphakamise kahle. Ikunikeza iposition. Ube yilento ohlonishwana ngamadimoni. Usho nezifo ziyokuhlonipha. Ngeke uthi uhleli kule mpande. Thank you Jesus. Bakhona abazalwane. Uma nje le mpande ngake kukhombisa. Izinto ezikwehlele kulonyaka. Zoma ngani? Uthi ngempela yini le kudlulela? Udlulile ngoba uthwele impande. Ibangeke esho kuyishaya. Athi noze ngikubi ngithwele. Yeso. Hallelujah. Wathi noze nibe mpunga. Inenze njani? Sehla thina lapha esithwele khona. Thina Nkosi. Mana Jehova ufuna ukwehla. Ngibona umzala la. Akehlisana uJehova. Wena olwayo uzuyibhukuze phansi. Athi salake ngoba uyathanda. Akehlisani baba siyabonga. Nikone esontweni. Asikuveza ukuthi okudala ukuthi kuthwale iyalapha kwabase Roma 9. Ngifuna ubone lento yakho ukuthi uthwele ngoba unjani. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ungakholwa kwaba kwaIsrael kuyadabukisa. Uyadabukisa. Ngikhuluma iqiniso ngikuKristu. Angqamba mama. Nembeza wami ufakazelana nami emoyeni ongcwele. Ukuthi nginokudabuka okukhulu nobuhlungu obungapheliyo enhlizweni yami. Ngoba ngingafisa ukuba mina uqobo ngibe ngoqale kusuka kuKristu ngenxa yabazalwane bami abangabakithi ngokwenyama. Lalela la. Kunemfihlo enkulu kuleli vesi. Uyafisa uthi nibe ngoqalise
ngenxa yabo omalume nomama Hey, Nkosi yami. abakithi yini Paul ukhuluma ngibona usize siyakulo Hey, Nkosi yami. kodwa bona balibona ngona ngiqalekisa uba ngizame yonke imizamo akwenzeka ngalo yini Paul ukhuluma ngifisa laba abangilandelayo ungalahlekelwa nawe yizo Hey, Nkosi yami. ngoba lenti ihlela wonke umuntu ozelwe ngowesifazane Hallelujah. wena uzucela uyikhohle wena uthandazela izingane zakho uthandazela abafowethu uthandazela baba wakho noma wakho into ekhona ezwini lani Lenkosi. uma singaqhubeka sibhekela izwi lenkosi uyothola umhlolo ukuthi akekho oza kuJesu engabizwanga nguSimakade Yebo, hey, Nkosi yami. wena kuyoze kufika isikhathi lapho uthi umkhumbi usuvaliwe usahamba uqhanda izingane zami nomyeni wami Yo, aha. ingozi Nkosi yami. Hambe noNkulunkulu. Ngoba ngafisa ukuba mina uqobo ngibe ngoqala kusuwayo kuKristu ngenxa abazalwane bami abangabakithi ngokwenyama bona bangabakwaIsrayeli Yep. ongesabo isimo sobuntwana nenkazimulo yebo nezivumelwano nokumiswa komthetho nenkonzo nezithembiso yebo abangababokhoka vela kubuKristu ngokwenyama ya yena uNkulunkulu ophezulu kwakho konke Hallelujah. obongekayo kuze bephakade amen Amen. akusiko ukuthi akusikho kungathi izwi likaNkulunkulu liphuthiwe ayikutha Yebo. ngoba sibabonke abavela kuIsrael abangaba kwaIsrael Okay. awuphinda nakuba sibona benzalo Hey. noma beyizalo kaAbraham akusibo bonke abangaba kwaIsrayeli abangabantwana Yes. funda ngoba sibabonke abavela kuIsrayeli abangaba kwaIsrael oh nababenzalo kaAbrahama bonke abasiba abantwana Hayibo. ya kodwa kuthiwa ngoIsaka iya kubizwa inzalo yakho Okay. lokho ngokuthi akusiba abantwana benyama abangabantwana bakaNkulunkulu labo oh kodwa abantwana besithembiso All right. bathiwa inzalo abantwana bani Besithembiso. babizwa ngani ngenzalo awufuni ngoba linge lesithembiso lelizwi lokuthi Okay. ngalesi sikhathi Yep. ngiza kufika Yep. khona usana uza kuba nendodana All right. akuyilokhu kuphela lalela kahle yabona nje ube unikezwa lesithembiso sikaSara Yebo, yebo. Yes. ngalesi sikhathi nawe naku kuyeza kuwe kuyovela ukuthi ababa ngabantwana akusiba abaphume enyameni Abafundlayo. abakhandwe ngezikamoya Hey. ngenxa kaKristu Hey. yikho kulinganiswa ngalalo mntwana kuthiwa uIsaka ukhambe ngesithembiso yes Lord sikayise nonina uSara noAbraham amen wamemezela uJehova wathi ngalenyanga njengoba ngidlulela ekhaya uzobe usunomntwana wena gogo Jesus wahleka ugogo wathi hayi yeah uyangihlolela wena nje waphinde waphika wathi angihlekanga wathi ubuhlekile Bonile. sengiyakuyeka ngiyekela uAbraham ukholwa wena bengiyakulimaza Nkosi yami. funda ngoba lingelesithembiso lelizwi lokuthi ngalesi sikhathi ngizakufika Yep. khona uSara uzakuba nendodana Yep. akuyilokhu kuphela kodwa kwabanjalo nakuRebeka ekhuleliswe ngoyedwa yebo uIsaka ukhokho wethu ngoba bengakazalwa bengakenzi okuhle nokubi
ukuzicebo likaNkulunkulu eliya ngokukhetha alinde Kanti kunani lapha kathi? Yebo. Iyabani? LikaSimakade. Iyangani? Yikuzwa lapha kuthiwa aliphutha ngizwi. Wena ucabanga kaJehova liphuthile. Kanti liyakhetha. Yebo. Liqonda ukuthi uqine nawe inko. Enkosi. Usho ukuthi ngikholwa nje ngisecebeni likaJehova. likaJehova elihle. Funda. Thank you Jesus. kungabi nemsebenzi kodwa kube ngayo bizayo kwashiwo kuye ukuthi omkhulu uyakukhonza omncane Ya. njengalokho kulotshiwe ukuthi uJakobe ngamthanda kepha eSawu ngamzonda Yebo. ngakho siyathini na kukhona yini ukungalungi kuNkulunkulu na ana kami ngoba kuMose uthi ngizakumhawukela engimhawukelayo Hallelujah. ngimzwele engimzwelayo Hallelujah. ngakho-ke akuyi ngentando nangokuzikhathaza komuntu kodwa kuye ngokuhawukela kaNkulunkulu Hallelujah. ngoba umbhalo uthi kuFaro ngakuphakamisela khona lokhu kuba ngibonakalisa amandla ami kuwe Lalela. Ufana ungamzoni. Wonke lo kade kwenza kuIsrael akatholanga lutho. Kwagcina ukuthi kufeye. Yebo. Uyayizwa lena? Ubonakalisile uJehova amandla konke kuFaro. Akangezwa. Wathi icebo lami liyophuma ngawo. Uzophuma lapha eGibhithe uyofela ulwandle. Ngoba uphethe abantu becebo la. Hey Nkosi yami. Bakhona bazali. Hallelujah. Uhlupha abantu becebo likabani? Uyahlupha umuntu okholwa kahle. Zwini buya. Umuntu okholwa Ukholwa. ungajwayeli umjwayeza umlingazise njengabanye abantu omzala bakho. Wena mzala manje uthatha u10 rand wakho lokubula ngempama. Lo ukholwa usecebeni kazali. Yilolu hlobo lokuthi mawuthinta yena uthi inhlamvu yeso likabani. Yebo likaJehova. Hey Nkosi yami. Jesus. Webona ungafuna ukukholwa kahle. Ulalela abantu abangeke ecebeni. Udlala ngesikhathi sakho kufanele usecebeni uyaqhubeka. Yebo. Bayayizwa bazali. Yes. Lolu hlobo lomuntu osecebeni. Ufikele ungakaphuphi ukuthi khona ukuzokwehlela. Baba siyabonga. Ufikele. Thank you Jesus. Uyibona usungaphezulu ka90. Hallelujah. Ufike kanjani ku90? Secebeni. Hey. Yini ngiphile kuzokwelo nyaka ka2026 ngisecebeni. Hallelujah. Ubheka la uphuma khona ukhona imkhuko eyashu phakathi waphuma wagincika imoto waphuma wathakatha waphunyuka unika abafuna ukwenza izinto ngempilo yakho bamangela ukuthi uphunyuka kanjani ngisecebeni. Secebeni. Baba siyabonga. Thank you Jesus. Funda standards. Thank you Jesus. ngoba umbhalo uthi kuFaro ngakuphakamisela khona lokhu kuba ngibonakalisa amandla ami kuwe Yeah. nokuba igama lami lishunyayelwe emhlabeni wonke Ngenxa yakho wena Faro. Ukuba akagolozanga njenza abathakathi baphonsa induku sasizwe ikhuluma nini indaba kaFaro. Ngophela noFaro rakho wazama na imizamo yakhe. Yebo. Kwashiya namanje sashumayela baba. Yes. Ukuthi uFaro wakwagila umhlobo. Yes. Waba nezanusa ezaza mkhuza semngenolwana. Zathi hayi Faro kunomuntu kaJehova la. Wathi namagwala ngelani phakathi. Bathi bangene kufeni. Nkosi yami. Nkosi uJesu. Hey. Bakhona bangcwele. Hallelujah.
Nikhona? Amen. Uyabona uma ufika lapho uvela ubona uSimakade uNkulunkulu nobuNkulunkulu bakhe bonke kuphelele. Jesus. Bese uhamba kancane ungathi ungaya entabeni. Umemezele khona uthi mangisuka wona lo mhlaba. Akwenzeki kuwe lokhu ngoba nakho kunjani. Uyisehlele likaJehova. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Bakhona abazalwane. Yes. Umafazi nje. Isizathu secebeni. Nikhona sopeni. Usecebeni likaJehova. Thank you, Jesus. Awufunda leli verse ke lomunye. Thank you, Jesus. Sivana so uya ngo3. Hallelujah. Igama likaJesu. Awufunda izenzo Hallelujah. u36. Zenzo chapter 36. Zenzo. Yebo. 36. Zenzo. Yebo. Verse 36 na. Funda ke. Zenzo 26. U36 ukhona iverse. Hayi, ningamphikisi iBhayibheli lingaka. Hallelujah. Thank you, Jesus. Jesus, you God.
angiyeke singane. Oh Jesus, Jesus, uzongingenisa endaweni lapho ngisuka lapha wona lo mhlaba lo mhlaba udala ngizohamba nokujabula Jesu wami Jesu Psalms 13:36. 13 verse 36. Verse 36, Psalm chapter 13. NgokuDavide sekhonzile icebo likaNkulunkulu. Awuphinde bani? NgokuDavide sekhonzile icebo likaNkulunkulu esizukulwaneni ubani bazalwane. Awuze emhlabeni ukhola ungakhozi icebo likaNkulunkulu. Kuyezwakala ukuba khona endlini kaNkulunkulu uzokwenza umsebenzi wecebo likabani? Edela. Ngoba uDavide sekhonzile icebo likaNkulunkulu esizukulwaneni sakhe. Ya. Walala ubuthongo. Wabekwa koyise wabona ukubola. Kepha yena amvusayo uNkulunkulu akakubonanga ukubola. Lo wavusa ubani? Akakubona kwenze njani? Hallelujah. Wafika kuphelelisa abamgwaza bahluleka umbonisa. Yes. Washiya bangeke babone. Yes. Ushwa imfupheko nje kodwa ubone. Ufuzo indlu Jesu. Thank you, Jesus. Yikuba kubiza ngomthakathi ubusuku nemini. Ubeka wenza icebo. Awuthi amen esontweni. Hallelujah. Hallelujah. Oh. Awuhlalelanga nezinhlambezweni nezifo zonke iphelela kuwe. Bese uthi ujabu kuhamba ufa ngazo yakhe. Azikufice zonke. Kuphelelisa icebo likabani? Baba siyabonga. Angazi noma ibowazi ukuthi abathakathi bayafakaza ngawe. Yeah. Uyakhona mama. Bayafakaza abathakathi ngawe. Bathi ngabe wayithathwe eplomo. Khona bafabeke namazinyo. Lobe guguda beququda amatshe bethi bakhwifa wena. Bakholwa ukuthi lo muntu usecebeni kaNkulunkulu. Hallelujah. Baba siyabonga. Thank you, Jesus. Bayezwa bazalwane. Hallelujah. Inkinga yodwa le. Yokuthi lento iyambulo lento esikhuluma ngayo. Yobuzalwane. Ube bayazi abantu ukuthi umzalwane into enjani. Bose bayeke ukuthakatha. Iyambulwa baba. Hey. Thank you, Jesus. Lalela. Ubekade babuyela. Yes. Ususathana imfihlakele. Uthi ngihamba ngibhalela bonke abazalwane. Akazi ukuthi yini le emenza adedele kuye ezulwini. Ayomangalela igama lakho.
nakusasa kuthola ukuthi uthi ngiyangizwa Fihlakele. yabona lemfihli ifihliwe Nkosi yami. Nkosi yami. akasilekelele Jesu Asisize Nkosi. besilunguza nje lokho kuthiwa ibandla igama lakho Thank you Jesus. kuningi ohlupheka ngako uzuyisole uthi umuntu bangizalwanga inkinga wathi uzalwa wazalelwe ecebeni likaJesu uyohlupheka kubo bonke ozalwa kanye nabo ngoba nabane verse labo kuJobe elithi anazi ukuthi kusukela kubantu ababekwa endlini ukujabula kwabo kuyisikhashana esingakanani vale iBhayibheli lesizokhona Thank you Jesus. Thank you Jesus. Hallelujah. baba umntamba osithandazela